isiqi sengoma lingena ngo12 kuyakuyena lapha ya u3 njalo ngemegqibelo lamkami nguthandwa wami ngokazwana mfana muhle ngamagama the one and only Tumango Tomza wathi bekhulu nebusa ngoba lobuhle nabona busaqhakaza ngigijima kanje ke ngalesikhathi ngilanda insizwa UFish Omncane heya UFish Omncane bafana uvimbo oshaka umile emnyango uthi akhoshaka waphuma la na insizwa UFish Omncane ezindlini zomsazi ACR 90.7 city yakhe intshaceke naye ayikhiphe ngawo unyaka wango 2020 simlanda ke ku track 7 wakhe insizwa UFish Omncane hey inkulu ingoma yabona amakhulunywa abaculi abancane abasakhula nabaculi abancane abasavela ngempela hayi bafana ngifuna unikhohlisa izwe lomculo kaMaskandi angiliboni liwa angiliboni liphupha angiliboni lilala phansi noma ngathiwa bayahamba badala bayakhothama badala bayayishindi mabadala ukusikhona insizwa izoyibamba zize zifikise life ngeke khona UFish Omncane sindlini zomsakazo